Angibingeleleke babukeli emakhaya ngiyanithanda namanje ngisanithanda ngihlala nginithanda kusengudokotela uDlamini lo ngikhona la usizweni emafonje wakulesithathu nje namhlanje ngibhizi ngiyasebenza igeja phansi konke kuphansi ukukhulu nokukhulu phezulu kwakho konke engifisa ukukusho la namhlanje ngini babukeli ngitholakala la usizweni ema4 inamba engitholakala kuyo 0732196664 ne-034 number 0040011 kusengilezo nje zombili inombolo engitholakala kuzo ku Facebook phela angenzi lutho akwenzeki nje lutho laba nje ababhizi abaposta izinto ku Facebook nabenza ini angenzi lutho futhi imali angifakelwa kwa Shoprite futhi akubhukwa kimi ukuthi mawubhuka mozoza kimi faka imali sizokwazi ukuthi sikubambele isikhala no angakwenzi nje lokho futhi ngeke ngize ngikwenze so into yonke ku Facebook ninga entertain nakancane akusiyo yama ngiyazi whatever ithombe zikhona lapha ku Facebook ezitrendayo uDlamini unemali esheshayo uDlamini wenza this uDlamini that no angayenzi nje imali esheshayo yenzeka uma ufike la ekhaya bese nguthinta kuma ke kwenzeka ke imilingo noma kwenzeka izinto ezithile akunamanje esheshayo amabhodlela lawa bhaliwe lapha na trendiswayo njani taputapu leza akusizo nje zami angikwenzi nje lokho namhlanje nje ngifisa ukunitshela khona nengifisa ukukusho kade nginobaba nje ukhona cishe namanje la ngaphandle ngeke ngisisho isibongo sakhe wakhona la eNewcastle he was a former SAPS bamresignisile ke labo thasi laba ababuya ngaphandle bamthathela ngisho imali yakhe impesheni ngifisa nje ukungidlulisa ebantwini mangabe phela ususebenzile noma ususebenzile waba nje nemillion please don't take your money ukuthi kuzokwenzeka imlingo uhambe kuthiwa hambe uyifaka kuphi kuzoba njani uyabona nje mina mangingathola imillion ibakithi Nkosi yami hey ngingathenga ngazi ini hawu ngabe kuphelile ukuhlupheka kimi manje wena uthatha imillion yakho kuthi uyigoqe ifake kuphi akusikuhle lokho yabuka nje nangi nje lo baba ulaphandle manje khungathekile angisho futhi uzolahlekelwa nengqondo izohamba ngoba phela uthathelwe 2.6 million imali ebeyitholile lapha kwa SAPS cabanga nje ubaba umdala kanjani endenayo angimazi lapha ekhanda lakho ukuthi bekuyilokho nje babukele emakhaya imali zenu bakithi ihloniphe imali yakho mawusunemali njengangemillion don't take leyo mali leyo uyodlala ngayo ugange ngayo bona ukuthi uzophuma kanjani empilweni the other thing engifisa ukuyitshela abantu khona nale to trader janjani mina abantu baningi ngalana ngemuva athi no ngitradeile ngemali thizeni kwathiwa kube kanjeni bafethu musu ukuthatha imali ufake la ungazi khona phela ngaphela lento le ayilandeleki isafika la kithi sisayizwa ishiwa ubuhle nje baya sikabazi ukuthi yinhle kangakanani manje mawuzothatha imali yokugcina uthi awu trader uzovelelwa inkingi uthatha imali yokugcina uthi uyothenga itruck ungakazi wazaba nebhayisikili nje ke wathenga amabhayisikili abamaningi suthatha imali uyofaka emgodini kuthengwa ama-truck ungakazi benani nemoto imotshwana nje encane le 1400 even bakithi nakwesihlonipheni imali bakithi amaqili namaqola laphandle amengazo sonke indlela ukuthi iqoleka resign emsebenzini uthatha imali uthi uyothenga iloli usuzoba namaloli kuphi la
kuphi ngiyangikhuza kakhulu ngiyakhuza ayilapheki into enjalo yalo nje njengalanga emuva nje la kunomunye ubaba nakhona angisazi ukuthi uthe ungibaba bani ukuthi ngiyanqana nje ukubiza amagama abantu na yiso uyambuka nje ngisho ebusweni usetothobene uyabuka ukuthi uthothopaniswe ukuthi ingqondo isikhathele uyabona ukutrader yesi kuhle ebantwini abakwaziyo thina singakwazi musu ukuthatha imali yokugcina uthi uyofaka uyatrader ukuqala nje yingona lokho trade awazi angizokuthiwa kuya trade mawufaka imali kwenzeka ukuthi mina ngiyakukhuza ke lokho thina ndle emnyama nje asikabi kahle lapho asikabiko kahle ukubantu asikahle bengizosho ukuthi hayi trader mina nje ngigudi la nakulabafowethu la leyo trader nani hayi please babuyita samthatha imali zokugcina ndlale ngazo ndlala ngemali zokugcina phela manje ngiyangikhuza ke ngikhuzwa yimi nabafowethu labo ngiyabatshela ukuthi hayibo abangilekelele phela niphile uNkulunkulu anibusise emakhaya 0732196664 03400 11 inombolo zala ekhaya kuseyizo nje lezo zombili endangifakelwa imali eShoprite anginasikhathi nje sokuyoma lapha kuShoprite asikho angifakelwa futhi imali ephepho angikwenzi nje lokho angikwenzi ngikhahlela ngenyawo zombili angifakelwa imali if asikaze sibonana ungangifake nje imali kuthi uyangibhuka or uyabhuka no angikwenzi lokho imali ungifakele mase sibonene sakhuluma senza ama arrangement uzobhatalana kanjani tsweni ke la khona ungangifakela khona imali not nje kuthi hayi faka imali kuzoba ukuthi faka imali angikwenzi lokho ngikwenzi nje lokho uNkulunkulu anibusise nonke emakhaya niphile bye bye.